Sesikhona, Nkulunkulu wethu ongcwele, etendeni lokuhlangana. Sesikhona endlini yakho, sesikhona lapho izwi lakho lithi kukhona izigidigidi zezingelosi, lapho khona izwi lakho lithi we are in the mountain of the Lord, lapho khona kukhona the sons and the daughters. Nkulunkulu wethu, asizanga entabeni, intaba kaMoses, kodwa size, Nkulunkulu wethu, entabeni yomusa. Nkulunkulu wethu namandla onke, silindele likhulu, Nkulunkulu wethu. Namhlanje size, Nkulunkulu wethu, silindele, ngoba bonke abalindele, Nkosi, uyabaphathisa. Baba wethu namandla onke, siyathandaza ukuthi sithi sesihlangene kule ndawo, Baba wethu ongcwele, sizwe ukunyakaza, sizwe ukukhuluma, sizwe ukuphathwa isandla sakho ngegama likaJesu. Baba wethu ongcwele, siyathandaza ukuthi, Nkosi, you have set an appointment, Nkulunkulu wethu, to the sons and daughters of the house. Nkulunkulu wethu, we are in this place, Nkulunkulu wethu, because we were summoned by your Holy Spirit, we were called by your Spirit, Nkulunkulu wethu engcwele, to come and gather in this place. Nkulunkulu wethu, siyakholwa ukuthi awubahlanganisa abantu ubahlanganisele ize, kodwa, Nkosi, ubahlanganisela so that you can build us, Nkulunkulu wethu engcwele, because we come in this place, Nkulunkulu wethu, siphethe izipho ngokuhlukahlukana kwazo. Siyathandaza namhlanje sizozibona zisebenza egameni likaJesu waseNazaretha. Siyala amandla onke asenza sizibambe sesikhona ebukhoneni bakho. Siyala wonke amandla enza ukuthi sivimbe ukusebenza koMoya Oyingcwele. Abaprofethayo mabaprofethe ngegama likaJesu, abafundisayo bafundise egameni likaJesu, ohlabelelayo ahlabelele ngegama likaJesu. Imisebenzi yamandla, abathukululayo emandleni obumnyama bazothukululwa namhlanje, for you have set an appointment to us, Nkulunkulu wethu engcwele, ngoba sesikhona endaweni yakho engcwele. Sivula izinhliziyo zethu ke, Baba. Hila masani yakho salama elikhasuliyakha inamasale khothabaleka ilikosani yakho alikhasikhathatha elimasikhalakosathatha inamasatiko satiana ilakrosatakatikataka elekasotata baba ulikasilinea heliko haliaka helipakasatikataka ilikosaliakatekasa alikosatakatakata. Yebo, hey, hey, egameni likaJesu, egameni likaJesu, yonke imimoya engendawo, yonke imimoya ebambayo nevimbayo, yonke imimoya enza ukuthi sivimbeke, egameni likaJesu simelana nayo. Ayinandawo, ayinasabelo. Where the Spirit of the Lord is, there is liberty and there is freedom. We allow your Holy Spirit, move as you please, move as you want. Indawo yakho lena, Nkosi. We declare this place a holy ground. We declare this place indawo yakho yokunyakaza komoya wakho, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thatha lokhu udumo, Baba, liyakufanela lungo lakho, ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyathoba, Nkosi, siyehla, Nkulunkulu wethu, under the subjection of the Holy Spirit. Sesiyakuzwa, Nkosi, usukhona. Sesiyakuzwa ukunyakaza kwakhe emphefumulweni wakho. We can feel the rivers of the living waters moving in our bellies, egameni likaJesu waseNazaretha. Thatha udumo ke, Baba, lumo lakho liyakufanela, egameni likaJesu waseNazaretha. We give you all the praise and we give you all the honor in the mighty and precious name of Jesus Christ. Thank you, Lord, in Jesus' mighty name.